Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sisakhuluma nge-TV show guys, ngedrama yak episode 13. Ngiyaxolisa kuma fanbase onke because siyaxoxa ngeyingane sibone ku-TV le yenu yokudina leave bani alone ngicela niyeke iyasibhora. Guys, nibonile into eyenziwe uVuyo noTirelo. Mina ke ngithi ngibanikeza 10 point bobabili because le nto abayiveze ku-episode 13 akekho ngimbona ngizothi ube ngcono ube mature. Benza izinto wrong bobabili, angizukazi ukubala ngiqedeke. Okwamanje nami nje ngisafuna ukuba dramatic njengabo, ngime necase sikhulumeni. Nibonile uVuyo edislocate yonke into wabukhipha ubu-wife material bukaTirelo. uTirelo yazi ukuthi wenzeni. Okay, asiyithathe siyise ku-season 1. Njengoba bevele bobabili ku-season 1 bakuzingane ezisithembu, kusho ukuthi kukhona ukwazana kwabo okuncane. So uTirelo uyazi ukuthi mangenza u1 uVuyo uzo-reacta kanjani. uVuyo uyazi ukuthi mangenza u1 uTirelo uzo-reacta kanjani. So uTirelo uza nobuhle ufika sabo motivational speaker manje. Yabona ukuthi usuyazazi isidima sakho, ngiyaziqhenya ngawe. No. Yazi amanga. Ngobani? Awukwazi ukuncoma umuntu sorry, awukwazi ukuncoma uyimisele ngokuncoma kodwa uhlele efonini. Uyabo ukhulume into ethanda ukuba deep esakujula ube sa motivational speaker kodwa enganakile like ubuso bakhe buyasho ukuthi uyamprovoke. And mayeqeda lawo magama ila esukuma khona ne-gift eyakubani ku-future husband, ku-baby daddy, ku-boyfriend, kusithandwa sakhe because bona ba-happy yabo. Ubengamotivate ngingaqama amanga ngoba nakhe ekhuluma isingisi sididwa isingisi nizobe motivate namanga. Buka i-body language yakhe nento ayenza masehambisa lesipho. Wazi kahle ukuthi uVuyo uzofila kanjani. uVuyo mayephuma-ke uVuyo yabo mayeseya ngasemnyango because uVuyo ujikile uthi man bayangijwayela uyabuya uzohlala phansi. Yabo uma esekhomba ukuthi wena Sibindi hlala phansi. uSibindi hlala phansi noVicky nangu khona. Uyabo igama lokuthi kuwena Sibindi kumnandi. Iyantsontsotha inhliziyo yaVuyo. Ophume ethi uprova ipoint. Ngaphandle ingqondo yakhe ithi kunoVicky lapha, uVicky ingozi. Nimbonile uVicky. Sobe sikhulumeke ngeVicky Magic enye into esobe sichaza ukuthi uVicky wena kanti ke isho sinika ama tips uthi hayibo. Nangu umfana esisithi kwaze wahluleka waze wayinto esingayiqondi wena wambamba nje ngocicane wahlala phansi wakhuluma. Asiphumeni kuVicky sibuye kulapha bedrama bobabili ukuze nibone ukuthi iyafana lento leyo maturity enishoyo. Angazi ukuthi nikhuluma ngani ngoba lapha kuvele kwaphenqeka izinto esingazazi. uVuyo ufuna ukungena ePharmacy kuvaliwe. uTirelo ongaphandle uthi isikhathi siyamosheka kwenzakalani lapho uyabuya. uVuyo ke angithi manje naye unama cards akhe noTirelo unawakhe. Uthi ke uVuyo wena Sibindi ugulile. Into eseyenzekile yadlula. Kodwa ezomthinta imravaze imravishe icishe lawa matching outfits aku social media uTirelo because uTirelo udisplaya ibani uLove lives here ku social media. Kanti manje mase kufika ukuthi hayibo guys nake naphuthuma ngasemtholampilo kanti niphila impilo enjani. uVuyo ke leyo yaqeda ke ngesithunzi saTirelo nezithombe zabe ezinhle nobumnandi bonke no love is a feeling uthi akukho kwa feeling la. uVuyo uthi uVuyo lana kunengozi. Kodwa manje le ngozi esho uVuyo uyayifuna leyo nto bengiyithona because lokhu ukuthi
yena usefuna nje into yokugcina yokuthi akagaxaze inhliziyo kaTirelo, ngoba manje laba mabephuma kumnandi baya enkonzweni, yena nomngani bayahamba. Manje yena uhlaphaza amaculo asenkonzweni ukuthi akukho bantu abazohlabelela namhlanje. Ngobani? Azibulalani manje. Mayesethi wena ugulile ngenxa yokuthi uhambe wenza ini, guys, mina bosisi wami ninake siphumeni kobhuti, ningaqamba manga, niyazi kahle lento kade yenzeka kuVuyo nakuTirelo, senike nayibona nakubangani. Bengithi ngizama ukunichazela ngiyisondeze eduze kweni, nishiye ukuthi ubani no-Desperate. Bavele bobabili-ke manje kwangathi sekukhona ijuice abayiphuzile, sebeyamemezana, sekukhomba phezulu. Usibindi-ke enhlizweni yakhe lento ayipruvayo, le point lakhe liyapruveka. Ngobani? Sisesathi uSibindi sile simuka sethi kodwa ngempela babona future husband. Kanti yini? Ngoba phela imali kababa, nemoto uphiwe yona, nendlu futhi ulungisa indlu yakhe, sesibuka kwilist kaSibindi. Hayi sama-ke la, ngoba phela lokhu akubonakali, lokhu-ke akuchazwa, sibona ngezenzo ukuthi hayi mani, namandelile lo mfana ney'ndlela zakhe ey'ngaqondile, ngeke nimemeze kanje mahhala. Yini lena? Oh, amaphilisi e-headache lawo. Uphetha strong. Ngamangala-ke nami ngoba ngithe hayi, uVuyo uyingane eshayo, ngisho ngabe kuthiwa udiniwe. Khona mayesediniwe-ke esefike la ukuthi ungime emqaleni, ubesezoyikhuluma izinto ey'rongi makuhambisana nokuthi ijuice ikhona. Wavele wathi into engizoyenza, lo ozitshela ukuthi usile bahlangana ngami kuma-pillow talk, ngizodisclocate yonke into kwangwalo kwanhliziyo, kwaphuma ubu-wife material, sabaleka isiZulu, babaleka o-ehena, sezwa. Sesithi silalela kahle phela manje sithi mkabhuti usuthini-ke manje? Asimzwanga kahle umkabhuti, angifuni uqamba amanga, ubeseshaya ilanguage yasekhaya. Kodwa-ke mina bengithi-ke njalo nani maZulu sesiyahleba-ke, fundani phela ukuze ningasali kumgosi. Niyasala kumgosi lento yokuthi uyibambe ngokuthi ngikhulele KZN. Funda amanye languages, angithethi guys. Umkabhuti uvele waphuma eMzumbe, yezwa? uVuyo umkhiphe eqhasha eMzumbe, waphuma nesiZulu sakhe, washaya into zakubo, wahlangahlangana, iy'khwama zawa lapha phansi, ucosha ama-gifts akhe, uyakhuluma ukuthi yena akazithandi. Sithena sisi, yabo into yenjabulo eyiyo, wena ngeke ikwenze utatazele kanje. uVuyo ireza yonke into le yama-matching outfits, ey'thombe ya-social media, injabulo yokuthi wozohlala lapha eduze kwami, uyisuse nje ngokuthi kodwa nake natatazela nina, nabuye emtholampilo. Kodwa kuVuyo naye ukhipha lokhu inhliziyo ixabene, inhliziyo ibomvu. Usebona ukuthi nje ikhona kodwa into engizobaqeda ngayo amandla. Ngobani? Ufuna ukungena efamasi. Umpumelelo-ke into engiphume nayo, unawo amaphilisi ekhanda a-strong futhi ayasebenza. Kodwa-ke angincomi leyo nto-ke guys, ngithe angizwe ukuba serious nani. Nani ningabi serious nami, nizoxabana nami. Mina ngidlulisa nje lo mgosi lona, ngithi hawu we, kanti alungise iy'ndlela zakhe zokuhamba ngoba siyifuna ingozi. Asiyifuni thina ingozi. Alungise iy'ndlela zakhe zokuhamba, ezenzele yena, enzele iy'ngane zakhe. Mayesepholile-ke uyohlala phansi abuke ukuthi-ke umisa kanje, umisa kanje. Kodwa kulo ozofika nokuthi u-desperate, udam, unjani, ngathi ngale-ke phansi khona eMzumbe bevele bethathe nje ukuthi abantwana basuke bajabula le kweSun City, base bephuze izinto ey'thile, bengayinaki zonke lezi nkulumo. Hayi, mangele uVuyo nje uthi sedidwe ukuthi laba bobabili bayojabula, baye enkonzweni. Wayihlakaza-ke inkonzo, wayihlakaza futhi ngento ezwela. Nibonela ukuthi uqhashe kanjani mase kuthiwa anina ningitsheli
ukuthi kanti senigijima niyo-check-a kwenzakalani. Cha guys, angiboni ukuthi ukugula okunjani. Ngibona ukuthi nje ubefuna into yokubazwisa ubuhlungu. Kanti ngesikhathi phela kuphuma ukuthi hawu sengibuye eklinikhi or sengibuye emtholampilo kodokotela, mase ezofika ne-clapback yokuthi ngabe i-clapback yini? I-clapback yokuthi waba nengane yesibili ngoba ucabanga ukuthi uzothandwa. Wena 2 years ago bewuseklinikhi because uyaphenika kodwa ikhona ingane. Yabo ukuthi iyafana yonke lento. Manje ayikho la ithi ubani ujulile ngokomqondo, ubani ohlakaniphile ngoba manje usugijime wacishe wafika ngaseyibhedlela kodwa nayo ingane. Usho ukuthi waya ngaseyibhedlela kodwa wabuye wathi khona efamasi uzongena, wangena ngefamasi ingane ikhona. Manje mina ngibuka ukuthi ayikho into engiyibamba ngithi lo umshayi kakhulu ngamagama, bobabili bebazi ukuthi bazogadla ngani. Lo ufike sa-motivational speaker waqeda ukumotivate wathi-ke buka ukuthi-ke idlalwa kanjani le game. Wathi sithe lapho wathi uyaphuma uvuyo wathi akukho bantu abazojabula. Uyabona manje usedidekile ngoba uMpumelelo usemile-ke yena ugculiseka ngaphakathi enhlizweni. uMpumelelo akasakhuzi muntu, akasahagi muntu, uyayibukela nje. Useme ngento nje ukuthi niyangibonani amandla ami. Hhayi sibonile uMpumelelo kodwa ngeke siyincomeke le nto esiyo-anti wakho ngoba ubaba wey'ngane ey'ntathu, lungisa iy'ndlela zakho zokuhamba. Ungaphinde sekuthiwa hawu umfana msele kade elapha, uyabona sukhonjwa ngapha ey'ndaweni. Lungisa nje ukuhamba kwakho. Kodwa kulaba bathi u-Desperate uVuyo, uDam, uTirelo, uNgcono, ubani? uTirelo ubethi yena akekho desperate. Cha ngeke thina sikulalele usichazele, sibona ngezenzo. Yabo lesa siphithiphithi ephole ngaphakathi enhlizweni azi ukuthi noma kanjani dali wami bezobe sekamerweni lakhe kodwa ubengekho, ubelaphaya nabo eningini. Ngiyabonga kakhulu guys nge-support, ngiyabonga angiqedi. Bye.